Siyabingelela ababukeli emakhaya, udokotela wenu Mgibe'wensizwa, siyabingelela phesheya kwelwandle, siyabingelela konke kwelikaMthaniya, siyabingelela enhla nasezansi, siyanibingelela. Ngiyathanda babukeli sixoxe nje kafishane mayelana nendaba yesilwane. Abantu bayahluleka uyiqikelela lento yesilwane ukuthi ke iyakwazi ukuvala umsebenzi, lento iyakwazi ukuvala inhlanhla, iyakwazi nje ukuvala izinto zakho ukuthi singenzeki. Lezi zinto ziyahlukana ezikwazi ukuvala ubunhlanhla bakho noma umsebenzi wakho, zikhandela isidina nje ngisho kubantu. Kuyenzeka kube umdliwa okuyinto abayivuse emathuneni, ibe njengento kube ngazuthi kuba isipoki. Kuyenzeka kube umdliwa womuntu owayehlala ekhaya wagcina ehamba engenziwa langa lutho efa. Kuyenzeka ukuthi kube isilwane esikhanda abantu ngomkhovu noma ngabe ngotikoloshe. Leyo nto bese iyaqala ke kuthiwa ke isilwane esikwazi ukuthi sivale izinto zakho, sona izinto zakho. Ngiyathanda ukuthi abantu bazi ukuthi kuhlukene ukuvalwa kwazo lezi zinto. Khona umuntu okuthiwa akafike nenkuku emnyama uyolahlwa kuyovala isilwane, kube khona nento yakhe efakwa phansi emanzini noma efakwa phansi emgodini. Kuyahlukana, kube khona umuntu othothi omunye kuthiwa akalanda ikhanda lesikabhu ukuze ivalwe lento, ukuze iphinde ingaphinde isebenze empilweni yakhe. Ngiyathanda ukuthi abantu bayiqikelele leyo nto ukuthi iyakwenza ukuthi ungayi phambili, nokuthi kungenzeki lutho empilweni yakho, nokuthi izinto othi uyazizama ubone singanyakazi kungenzeki lutho. Kukhona isilwane esisuke sivalile lapho noma kuvale umdliwa. Abantu kufanele bacaciseleke ngalezi zinto ukuthi zikhona, ziyasebenza, ziyaphila, ziyakwazi ukuyivala imali nento enqubekela phambili. Wena kufanele uye kugqirha wakho noma kumuntu okusizayo a-check kahle ukuthi ngabe yini ekuvalayo, ngabe umdliwa, ngabe isipoki, ngabe isilwane yini esivala izinto zakho, ukuze ukwazi ukuthi yazi lento iyakwenza ukuthi ngisho unikeza umuthi onjani ungakusebenzeli, ngisho unganikeza umuthi ethi uyadonsa kanjani ungakusebenzeli, ngenxa yokuthi kukhona izinto ezisuke zivaliwe lapho. Abantu abaqikeleleke kakhulu. Ngibone uMgibe'wensizwa, ngibone kulezi inamba oyibonayo escreenini sakhe ezibhaliwe, ngibone ukuze ukwazi ukuthi usizakale, wazi ukuthi yini le ekuvalile, yini le enza ukuthi ungaqhubekeli phambili. Silwe nalowo nto ukwazi ukuqhubekela phambili. Omunye sezwalanda izinto kude wamosha imali ezinkulu kodwa akwenzeki lutho. Ngibone mina Mgibe'wensizwa sizokwazi ukulungisela leyo nto, siyazi ukuthi ngabe iyini. Fanele sifake ibhopolo zethu sicheck lapho ukuthi ngabe kuyini lento evalile ukuze ukwazi ukusizakala. Ngiyabonga kakhulu.